Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe kule channel and uphinde uklikhe i-bell for ama notification. Kule video namhlanje ngiphathela amathiza ozalo. Ngiphathela isitori sakhe uNkazimulo uNosipho nawo Pastor Gwala. Simbonile ukuthi uNkazimulo asa-attend esikoleni and sibonile futhi ukuthi uNosipho umbambile engayi esikoleni eDoja. Sonazi izinto kumele uyilindeleke kuZalo ngoDisemba. Kuvelile ukuthi uNkazimulo uzojabulisa ubaba wakhe Pastor Gwala ngokuthi engenele i-talent show yakwaMashu. And baphinde futhi baveze ukuthi uNosipho uzobamba uNkazimulo efuna ukuyibulala. Kuzothi makusenjalo uNkazimulo uzoconfessa kubaba wakhe ukuthi bengasayi esikoleni because ubaba wakhe uzobelinda ama results. And uthi makuhamba futhi isikhathi uNosipho uzobe sem-expose ke uNkazimulo esho ukuthi ebelove esikoleni engayi and futhi ebefuna ukuyibulala. Uzothi ubaba wakhe mayithola zonke lezi zinto lezi uzobe semxosha ke endlini. Kuzothi makuhamba isikhathi ke uNkazimulo uzosafara ehamba ehlala emgwaqeni ebe street kid. Kuzothi makusenjalo kuzovela inyamalala and then uPastor Gwala uzoqala futhi phansi ewarishe cause uNkunzi uzobe semthethisa ukuthi uyixosha kanjani indodana yakhe endlini. So yizo into kumele uyilindelele suku i-storyline sabo uNkazimulo noSipho nawo Pastor Gwala kumathiza awo uDisemba. So ngizophinde futhi ngibuyeke ngiphinde ku-update ngamanye amathethi. Ungakhohlwa ukuthi ulike le video. Danke, ngiyabonga.